Bantu bakithi abathanda izwe, lento yokucindezelwa siyoyiqeda. Asibuyele emandleni nasekuhlakanipheni kwabokhokho bethu. Abantu abangenawo ama-degree amaningi kodwa ababenobuhlakani bokubona isitha nesistimu yaso. Iqiniso elibuhlungu nelingalula. Kubonakala sengathi uma umuntu esefundile kakhulu, kuba kuncane ingqondo yokusebenza noma ukucabanga okuqondile. Iqiniso nje. Njengani, ayikho i-xenophobia lapha ezweni. Kodwa izingane emavasithi zicabanga ukuthi ikhona, ezinye. Izizukulwane zama-80s nama-90s zazifuna into efanayo. Abazali bethu, ogogo nomkhulu, okhokho bethu. Bonke. Izizukulwane ngezizukulwane. Abephikelela into eyodwa. Ukufakwa emnothweni, umhlaba, nesimo sokuba yizakhamuzi eziphelele. Impendulo abayithola ngaphansi kobandlululo, ubukoloni nobu-imperialism yayicacile. Nina bantu bomdabu aninamalungelo, anizona izakhamuzi ezigcwele. Ngakho anifakwanga ezweni. Namuhla, abantu bomdabu bafuna into efanayo. Kodwa sekuphele iminyaka eminingi sithi sikhululekile. Namanje uhulumeni onezinga lokuhlupheka elingaphezu kuka-60% uhlala unikeza izimpendulo ezingahlangani nempilo yabantu. Umehluko namuhla ukuthi uma abantu befuna ukufakwa nokubandakanywa. Sebethi siyaxhaphaza, siyabazonda abokufika. Xenophobic. Mina njengomuntu ocabangayo, ozaziyo, ongowalapha angikwamukeli lokho. Lamanyala ashiwo abokifika nohulumeni. Okubi kakhulu ukuthi laba abake basizonda ngaphansi kobandlululo, kanye nabazuza kuhlelo lobandlululo, yibo abathi kithi lento i-xenophobia. Okunye okubi kakhulu, amaqembu ezepolitiki amnyama nawo asitshela ukuthi sikholwe yilawo manyala. Uma ungowalapha kodwa usekela le ndaba ye-xenophobia, sekuyisikhathi sokubuyisa imali yesikole. Uma usafunda amabanga aphambili, cela imali yakho ibuye. Ngoba lokho okufundayo ngeke kusize izwe, njengoba kusobala ukuthi awunabo ucabango oluyisisekelo. Kubonakala sengathi uma abantu sebefundile kakhulu, kuba buthaka ikhanda. Akukho logic, akukho practical thinking. Ukufunda bese uphindaphinda izinto ukuze uthole i-degree akusho ukuthi unolwazi.